Oh,
Ay, Corner! Ay, Corner! Ay, Corner! Ay, Corner!
Church.
nobuhambe sungeza bazolana bahamba ngoba benethemba lokuthi nje sosifike ugogo ukhulu kanjani kodwa ngoba izwi lakhuluma kumprofeti Isaya sihamba nalelo themba gogo ukuthi sisubulele phansi kodwa izwi esihamba nalo mayithi uNkulunkulu lemsipha noma inyama isengamila phezulu kwamathambo. Amen bazalwane. Lokho nje bazalwane siyabonga kakhulu bazalwane sesenzela nje ukuthi singayimoshi nenkonzo ya Good Friday. Siyadinga ukuthi siyohlamba imizimba sisuphumula kancane senze sigcine isikhathi. Amen bazalwane. Singamoshi bazalwane inkonzo sambahla nje zonke naye ngoba uyaphila ayikhulumele abonge lokho uNkulunkulu akwenzile namhlanje. Amen. Abantu bayesana. Amen. Ngiyababekela bonke abazalwane. Amen. Ngegama leNkosi Amen. Ngane ukuba khona kwena ekhaya. Ngoba intokozo kakhulu kumina. Ekakhulukazi leli ekhaya. Ndemela ke ekukholweni la engiphila khona abangcwele. Yithi kube mina ngizange ngikholeka bese ngafa. Kodwa ngiyaxolisa ngifike late. Ngifike late baba nje ngiyathola. Kodwa athi umoya akutholakala mhlawumbe mfowethu. Noma matha u4. Uye endaweni eziziphi. Thola matha u4 afine angathabiliswa. Uthatha uvaselina wangu ufakwe lelo bhodo lokubilisa wona namanzi. Bese sicela umama ngathi bamthoba uma. Ngawo namatha bamhlihla athi umoya uzogcina eshodelwe into eyigazi emzimbeni wakhe. Athi uma ukhonto emnyonobela engathi istroke. Athi umoya ahlikihlwe ngalamaji lawa nalamanzi anovaselina. Ahlikihlwe kodwa engathi uyakhuhla ngawo. Athi uma uphinde uthi uma uzohamba bomuntu athi uyalibala. Oh,
Oh